sikhona sizoyibona sichule nje siyakuba. So ngifuna ukufakaza ukuthi uHlabisa akakwazanga ukucabangela abalandeli benkathi eSouth Africa kanye nje nabo bonke abalandeli beIFP kahle kahle akakwazanga ukuthi ebacabangele. uHlabisa ucabangele isisu sakhe nebandla lakhe bacabangela nezikhundla bakhohle ukucabangela abantu abavotela iIFP. Mangenza isibonelo nje KwaZulu Natal iMK isebenze kahle kakhulu KwaZulu Natal. Lokho kusho ukuthi bekufanele bona kube iMK ixoxe nabo ngoba iMK phela ewine kakhulu KwaZulu Natal. So iIFP ngendlela enza ngakusho ukuthi ayemukeli ukuthi idliwe. Eniphutha labo ngeke beze belibone ngoba bazi ukuthi mabedliwe behambe beyomema amasela neqembu labacindezeli bebamema ukuthi wozani sizolwa la. Ngoba kahle kahle kusho ukuthi yena ubambisana naleli iqembu leANC neDA ubambisana neANC ukuhambisa umbuso kwiDA ngoba lento niyayibona nani ukuthi njengoba kwenzeka yonke lento bafuna ukunikeza iDA amandla ukuthi ikwazi ukulibusa leli zwe. Kodwa ke ngani zakwethu engingakusho nje kakhulu kuma MK ningesabi futhi ningatatazele hlisani moya. Thina siwumkhonto siwinile sicabangela ikusasa. Nizoyibona into ezokwenzeka. Lo mshado abawenzayo khohlwani bafana ukuthi uzokuphele nje uthuma futhi 2 months umnini uzokuphela u1 month ngalomshado. Ngicela ukuthi nehlise nje umoya nikhululeke nirelax. Angithi thina into ade silwe ukusebenzela abantu besingalweli ikhundla ukuthi kufanele umkhonto uthole ikhundla. Besilwela abantu. Inkathi sikuveze ngokusobala ukuthi ayisebenzeli abantu. Isebenzela ukuthi yona idle njengoba amanzi niwalethelwa amavati elikana. Lawo mavati elikana wabo abaphathi benkatha ngenitshele. Awabo lawo mavati elikana bafuna ukudla bangakwazi ukulungisa ompompi nikhe kompompi. Kodwa ngoba inhloso yabo ukuthi befeed izisu zabo kanye nemindeni yabo bekhohlwe yini enibavotelile. Benza ngalendlela benze ngabacabanga ngayo njengoba nibabona beshada noDA neANC. Inkatha ayibacabangeli abalandeli beIFP futhi ke ngingakubeka kucace ngokusobala kuphelile ngenkatha. Niyezwana nitshelwa yini kuphelile ngenkatha kunenikwazi lokho and ngiyacontributor nami ukuthi ngenze sure ukuthi leli ibhakede engiliphethe ngihambe ngithela izitulo zomeya namakhansela bazoma ngeenyawo sizoqeda yonke into soshanela sumkhono. Inhloso yethu kusebenzela abantu hayi ukuthi ufuna ikhulu kodwa ngithi mina ngizobe ngithela izitulo zomeya namakhansela na wonke umuntu osebenzela nje inkatha sithela amanzi ngoba sekubonakala bafowethu IFP abalandeli beIFP ngani zakwethu ibhlungu kakhulu lento enenziwayo na ngoba uma sebethatha inqumo bayithathele emakamereni ningekho ningabalwa nokubalwa kulento eyenzakalayo bayithatha bebodwa nje inqumo. Buyane ekhaya nanti ikhaya nizokubona lokho futhi uthi angiqamba manga umkhonto uzosebenzela abantu. Wozana emkhontweni nje nihlale phansi nirelax ngoba usezivezile uHlabisa nebandla lakhe lelaphethe nalo engengilibani liyazazi ibandla likaHlabisa lonke leliya ukuthi licabangela izisu nezikhundla abanendaba nabantu. Bengivala lapha ngifuna ukuba mude. Ngiyabonga wengane zakwethu kodwa ngithi kini nizoyibona into ezokwenzeka kuphelile ngeIFP.